Amale holiday leli mfethu. Uyidwebe nini? Mhlambe kwaku 2015. Wangcola naye wezwabuya naye futhi. Yabona mfethu. Kobe mfethu. Awusho nje awuqalela udume ngani TikTok? Mfethu ku TikTok mfethu. Kahle holiday lilandelwa abantu angazi uza la nje ku 9000 manje holiday ukuthi yabo yini wenzani uma mfethu uyi-domestic worker yabo leyo nto ngiqamba manga mfethu uyi-domestic worker uma na usebenza ejardini mfethu yabo so no nothing wrong about that mfethu yabo umsebenzi mfethu iyafana mfethu yonke into iyafana akumele ukhulume ngathi uzothi ngeke ngize ngiqamba manga yonke imisebenzi mfethu iyafana into esilimazayo singodakhi ukukhetha imisebenzi ukubukela eminye imisebenzi phansi kanti ekugcineni ngakho konke into esuke idingeka imali mfethu and uma usuyikhipha imali uthenga ngayo akukho la kubhalwe khona le mali le iphuma kwi-security le mali iphuma kuphi so akufanelanga ukuthi kunabantu njengamanje abangakwazi ukuthi basebenze ngoba ethi mina ngenza i-teaching akasakwazi ukubamba i-security ukuze aphile leyo mindset abantu kumele beyiyeke yonke imisebenzi iyafana obekugcineni iyodwa into esiyifunayo imali nenye into ngihlezi ngibatshela ukuthi never judge a book by its cover mfethu yabo mina mfethu ubaba mfethu yabo mina ubaba ubengifundisa ezikoleni zabelungu mfethu yabo bekhipha u-35,000 yezwa leyo nto each and every year mina ngaqala ukufunda ezikoleni zabelungu since grade R mfethu yabo ngafunda-ke ezikoleni zabelungu ugrade R ngifunda eLalusha ngifunde eJohn Wesley wena mfethu yabo okay ke ngafunda eJohn Wesley mangiqeda ukufunda eJohn Wesley ngaya eGlenash mangiqeda ukuya eGlenash yayizwa leyo nto ngaya angithi ngine Glenash Junior ngine Glenash Primary yabo leyo ngaya eGlenash Primary okay ke samele ngiye high school yabo hayi ke ngithole ke scholarship ke saka Crawford naka Northwood yabo okay ke mangisithola scholarship saka Northwood mase ngimele ngigcwalisa ama forms ngimtshela uma ngithi ngimtshele uma ukuthi abantu abafunde Northwood nase Crawford basi ungayibhalisi location yakaMasha ngoba ngeke bekuthathe nje leze yabo angeke bekuthathe neze mfethu yabo leyo yabo suke lapho ke kuma uthi hayi ngeke vele ufunde ezikoleni zabelungu impilo yakho yonke bazokuthatha na utholena ne-scholarship mina boom gaxele kanjalo ngisasitholile isikole ngihambeke ngiyongena eMandiyeni-ke mfethu yabo leyo nto mangingena eMandiyeni-ke mangifika eMandiyeni-ke from ukuthi sibe bawu-12 eklasini singafika eMandiyeni siba u-50 eklasini yabo leyo nto yasuka-ke lapho mfethu i-focus yathi kancane yabo leyo nto mangifika esikoleni ngiyafika iy'ngane ziyashawa la yabo leyo nto mfethu mebe ngishaya mina ngihambe ngakwi-Department of Education yabo leyo nto ngobavulela icathi ngiyashawa lapha eYavoga ngithi ngiyashawa lapha eYavoga yabo phela thina ngibe sifunde ebalungwini ama-rights esikole siyawazi-ke mfethu yabo kunamaloyo ekhaya kunothisha manje nje mfethu imfundo nje mfethu yabo angiphela eMandiyeni benginale nto ukuthi phela mina yabo sengigxilile kwama-drugs bengifike ngenze le nto ukuthi bese ngilove esikoleni yabo ngifike ngilove esikoleni yabo leyo ngize sengizobhala yabo mase ngiza sengizobhala ngithola ukuthi ngibhala iphepha ngoLesithathu yabo ngomsombuluko yazi ngenze njani ngitshele abantu akade beseklasini ukuthi abangitshele izinto akade beyifunda ama-topic angithi phela sifundile thina yabo leyo nto abazenzi lezo zinto eMandiyeni ngihambe ngene laphana mfethu ekhaya kwi-laptop yabo leyo nto ngaveze wonke ama-topic ku-YouTube wasummarize wonke ama-topic within 30 minutes ngifike ngiyobhala iphepha ngoLesithathu mhlawumbe ngithola u-78%. Vele ngithola u-78%. Thola ukuthi senginenyanga lapha ade kagcina esikoleni ngisuke esikoleni bangixoshela ama-drugs ayizwa leyo ngisuke-ke ngiye kwi-Department of Education ku-duplesses la imbili yabo leyo u-duplesses kwakuwo-June kanje yabo leyo ngoba sasosidayisa-ke nogwayi-ke nani esikoleni-ke
babebambe imali ehani maku-R1,000 thina yabo leyo nto nesikhwama sami ama-space mafini but kwasho ukuthi akusekho lutho okay-ke hayi engithathe-ke usiyanda umngane wami engise laphayana-ke hayi uma ngifika-ke laphayana mfethu hey uma ngifika kuDuplessis ethi uxoshiwe ngoJune bathi isikole uzositholaphi bayamfonela bayamfonela uBhanje abamtholi uBhanje efonini esekubhalwa incwadi lapho Semsime hayi amekubhalwa incwadi-ke Semsime lapho wena mfethu yabo leyo hayi mfethu kuphela u-3 days-ke ngihambeke ngesikoleni mangihamba ngesikoleni ngithi ngingena egate-ini ngenza asho ukuthi ngifuna ukufika kwi-assembly yabo ngathi ngifika kwi-assembly Skolosa. Get out. God, I'm not here for you, I'm here for the principal. Yayizwa leyo nto mfethu. Ngathi ngifika ku-principal ngihambe ngithi incwadi ngambone Gobo principal, don't go back to class. But I'll meet you in my office. Wavele wayiyeka Semsime i-assembly lapho mfethu wathi hayi akayithathi i-deputy principal. Ngifuna ukumchazela abafethu. Ngifuna ukusho abafethu ukuthi abantu bamanje kungcono abafethu. Yabo thina iwonga abafethu thina bafethu azi. Vele ngibadabukele bafethu. Yabo nje le nto vele ngilethele inyembezi guys. Yabo thina guys mina mfethu uma nabafeke ngiqhambeka amanga ngimhlukumezela uma abafethu. Ngihlukumeze kakhulu. Yabo mina uma abafethu bengitshontshe ekhaya yabo leyo nto mfethu ngitshontshe izinto ngitshontsha nani so ingqondo bese ifike nayo ngokuthi kunokuthi umntana wami engalokho entshontshe ngiqhatha nosisi bakhe yabo leyo kungcono ekuseni anginikwe R30 yabo leyo nto mfethu ngikwazi ukuyoqaqa ngoba uyazi ukuthi mase ngiqaqile ngiyakwazi ukuyiphantela mfethu yabo leyo nto mfethu nantambama mawukuthi kunswemba akuphantekanga ngithi ngakuphantekanga nginikwe R30 yabo leyo so ke kulonyaka-ke kube ngitshela ukuthi njengoba ngisebenza eJaldini njengoba ngina 60 years nayo incwadi yayibona yona iyasho incwadi ukuthi sengimdala angisasebenzi umsebenzi usuphelile mntanami uthi usisi wakho uzonginika ithuba elokugcina ngci mina sengihambe mfethu mhlawumbe indawo eziwu10 mfethu yayibona hayi ama-rehab yabo nje ngidripha nani yayibona leyo nto mfethu and kulezo indawo eziwu10 into ayingishaya kakhona kukhona le methadone kuthiwa i-equipped methadone yabo leyo methadone iyudoti-ke ngeke ngikufihlele yabo leyo nto mfethu yabo leyo methadone nje iyudoti sekhona i-methadone eblue yabo le methadone eblue mfethu isho kuthiwa abafethu ubhema u30 cap mina bengibhema u17 cap ngosuku u17 cap usuyokalculate u17 usuyokalculate-ke u17 times 35 bengidla nje imali eza la obakalculathele lapho mfethu bebona wathi 17 times 35 mfethu ngoba bengidla 17 cap makude 595 rand Asithi times 5 it's worth 5. Oh, usathi times 5. 2,975 rand. Thola ukuthi lo 17 cap thola ukuthi akuphantekanga mengaphante. Makuphantekile thothi ngizodla u22 cap. Yebo nto mfethu thothi ngizodlela u22 cap. Lapho ke ngaphezulu ke ngisazobhema irock u50 rand thola ukuthi nje ngithi ngichase la yeza lo yabo lo nto ngibe ngidubula uJesu yabo lo ngithi ngidubula uJesu ngithi ngidubula nje uJesu emva kwalapho nje bafethu yeza lo ngibe ngichase ngibe ngihlala phansi ngomarazo ngiyilayithele ifolishe ngibabuke ngithi labantu mfethu ngihamba ngayibona le nto ngathi yabo kumaintain yazini mfethu ngifuna siya kakhulu ngifuna sibuyele emuva bafethu uqala kanjani indaba zokubhema zokwayi uzuyishilo ubumfundo hlakaniphile sesikubonile lokho nje siyakubona nasekukhulumeni kwakho ukuthi isazi lesi so izinto enjengokubhema ungena kanjani kuzona ngifuna ukusho ke bafethu thina ukubhema bafethu ufuna ukuchazela kakhona ubra wami owephunyelwe imali zababakhe yabo yona okay ke lo mjita ke lo bra wami ke mfethu ikhavela nje ngiyazi ngaye ke ikhavela yabo leyo yabo nje ikhavela nje hayi mfethu hayi
uyishaya ikhavele ibhadi lomjida mina ngiphatha ingane yabo lona ngangiphatha umuzi ngiphatha ingane yabo lona yena edle ngokuthi uphethe ibubububu mfethu yabo lona okay ke lomjida njalo mesifika mfethu vele ifike ekhaya ngicela ukuphazamisa ncane nginekhole engenanga ngilinde izicathulo zeingane la ekumele ngizise kwesinye isikole hayi ayikho inkinga mfethu into enhle yazi ngiyajabulela nalento yenzayo bavese mfethu indaba yezicathulo zesikole ibalekile yakhona isikole kumele ngisihambisele izicathulo mfethu into enhle leyo yazi mina kunalento yokuthi nje mfethu isho ngikuphazamise uzongishaya umphakathi mfethu ngempela uqinisele bafabo okay ke hayi mfethu ngihlaleke nalomjida yabo mangihlala-ke nalomjida ke ngigcine nami ngiye ke kumuzi wakhe mfethu yabo lonto hayi mfethu sibhemela khona-ke yabo nibhemani heavy stuff sibhema insango yabo lonto yabo hey mfethu hayi sibheme-ke insango kube right nakhona phela mina ihunga ngayiqala kusabhenywa amakhephu yayizwa leyo hayibo ngayiqala ihunga mina kusakhona amakhethi yabo lonto mfethu yabo lento ivuthuzwe ihunga wena mfethu kuze naye ezoyibhema ngazi wabhenyiswa ubani nani so manje uma ngifika kuyena wena mfethu ngimfice lo mfethu selilele wena mfethu ngithi yiphi le nkantini ikushaya kangaka wena mfethu ayizwa loo nto mfethu uthi yaya ngifuna uyizwe le nkantini angithi indaba mfethu mfethu yabo loo nto mfethu hayi ngihlala njalo uma ngifika ulele lo mfethu hayi le nkantini yakho mfethu hayi awungizwise nami le nkantini yakho ngizwe mfethu yabo loo nto ethi ngeke ngizokuzwisa uthi uphuli kuphela mfethu ngishayisa uthi uphuli nyampu ubuthongo same time kube ngathi sengibhema amadama awu-10 enkantini mfethu yabo loo nto mfethu ngakusasa mfethu kwakusekuyimina mfethu le nkantina yakho iwumalini la nkantina yakho le nkantina engathi le nkantina staff iwu-20 rand yabo loo nto hayi mfethu sekuyimina-ke ngiphethe u-60 rand la yabo loo uyothenga mfethu u-20 about 3 hayi sibuye-ke shuwe sibheme-ke wena mfethu yabo loo nto masibhema-ke wena mfethu akangitsheli ukuthi lento ino-arosta wena mfethu yabo loo nto mfethu hayi kusuke-ke lapho-ke sengiyagula-ke yabo mfethu ngixake-ke mfethu ngikhishwe isisu ngiphalaze mfethu yabo lona ngelinye ilanga-ke sengihlala kakheyi-ke nobaba mfethu yabo lona ngimtshele lo mfethu ngithe mfethu mfethu isonto lonke angazi ngiyesigwele mfethu ngikhishwa isisu ngiyaphalaza angazi kwenzakalini ayezwa leyo nto ethi hayi woze uze ngala ka-B hayi uma ngifika ka-B hayi ngilishaye kanye ngidonse kanye iphuli lakhe phele konke ukugula same time ngithe mfethu yini into ngibhemise yona ithi hayi kahle kahle mfethu isemthini le ngithi yini esemthini yabo lo lapho ngino-100 rand yabo leyo nto mfethu hayi sithathe-ke lo 100 mfethu sokuthenga-ke isemthini hayi masithenga-ke isemthini-ke mfethu vele ngishaya elilodwa idamu vele ngilala usuku lonke emva kwalapho mfethu mfethu hayi ngaqala kanjalo-ke ngabhema yabo leyo nto ngabhema kanjalo-ke bafethu ikhula kanjani lento uma uyibona igcina iziphume esandleni kuwena ingasalawuleki mfethu ngeke ngiqamba manga mfethu yabo arosta ucontroleki wena mfethu u-arosta wena mfethu yabo uthi uvuka ekuseni khona bavuka mfethu uthola ukuthi bevuka bechama sebeqalekile yizwa leyo nto mfethu suyiphara lichami-ke baqinisile-ke yabo leyo nto mfethu uthi uvuka nje ekuseni mfethu khona basobe seshawa u-arosta ukuthi mina-ke bengibhema-ke mfethu uhevi yabo leyo nto bengiqaleka mhlawumbe ngo-12 uma ngithenge mhlawumbe u-17 cap yabo leyo nto mfethu ukuthi ngizobhema esukwini ngoba bengivuka mhlawumbe mina ngabo-12 yabo leyo ngoba bengilala mhlawumbe ngabo-2 thothi mhlawumbe ebusuku ngizobhema u-8 cap yabo leyo nto thothi kulo 8 cap engiwubhemayo mhlawumbe thothi ngizobeka noma 3 noma 4 ka-6 ngithi ngivula amehlo nje yabo leyo nto mfethu manje ngiyavuka ekuseni hayi uma ungishiyelile u-30 rand laphayana wena phezu kwe-headboard embhedeni yabo leyo nto mfethu yabo leyo hayi mfethu ngihambe ngiphante wena mfethu hayi uma ngibuya mfethu thothi kuphantekile hayi na u-30 rand usakhona nasekuseni uma evuka uma ayibona ukuthi usakhona u-30 rand mfethu yabo leyo mfethu ayibona ukuthi hasho ukuthi usa-right wena mfethu okay-ke bafethu nami ngeke ngiye-ke kakhulu-ke yabo kwenzakaleni-ke la igazi ngibheme-ke ungabafethu-ke ngihambe-ke yabo
mfethu ngahambeka ama-rehab yabo mfethu ngisangichazela bese ngikhohlile ngihambeke le kuthiwa umgazi hayi umgazi-ke mfethu ekhaya bekhipha u-5,000 ekhaya wena mfethu yabona kanti ubastard mfethu uyosivalela kubo wena mfethu uyosinika mfethu mfethu uyosinika amabhigo wena mfethu yabona wena uzosiyekisa ngegazi wegcwele amadoda la mfethu athi wasivalela mfethu umgazi wena wasivalela umgazi sashawa roast enanda ngoba mfethu yaphuma ngempela iwuma mfethu egazini kodwa sacishe safa bafethu ngeke ngiqambela amanga mfethu yabo epolice station baningi befa bafethu bekubula u-arrest uyi-ghost kodwa manje bafethu sekukhona lo muthi omusha ekuthiwa imizyo i-methadone ukuthi yabo nje bafethu yabo le methadone iyasiza bafethu yabo lonto iyasiza nje le methadone i-methadone blue kuthiwa imizyo guys iyasiza kakhulu guys and ngifuna ukubonga impilo yabo lonto yabo nje mfethu impilo sisiza abantu abaningi hayi mfethu sisiza abantu abaningi bese ngiphinde ngibonge usisi wami ukuthi yabo sisi wami bafethu mfethu akalahlanga ithemba bafethu yabo sisi wami bafethu mfethu yabo nje guys mfethu usisi wami bafethu mhlawumbe usekhiphe mhlawumbe over 35,000 mfethu zama ukungiyekisa ihunga mfethu yabo lonto mfethu mhlawumbe over 35,000 mfethu nakho ngayisho kubazali njengamanje ukuba encourager ngezingane zabe seyidakamizwa wena ugcina unqobe kanjani bafike ngiqamba manga yabo mina bafethu khona indawo ekuthiwa isebuhle bendalo bafethu izolonto lapha nebuhle bendalo guys kunodokotela guys mfethu yabo lo dokotela bafethu yabo i-trip yakhe bafethu i-1200 yabo le trip nizowabona ama-videos ami guys ku-TikTok yabo le trip bafethu ngangiqala ukufaka i-trip 3 hours dokotela ngithi hayibo le trip yakho yangaphela ngathi ngifuna isuke ekhanda la kuleli ikhanda yehle la izifika kobhozo uyayibona lonto mfethu uyayibona lonto ngathi kanti ayisapheli lo trip hayi ngisayishaya lo trip mfethu hayibo kube ngena mfethu mfethu 100% wena mfethu hayibo mfethu kube ngena wena mfethu yini lempahla le hochokisi ngiyasho ukuthi hayi yabona-ke lana kuyasho ukuthi hayi mfethu ngiseyindaweni ephezulu ukela wena mfethu hayi ngiyishaye-ke lo trip yabona lonto mfethu hayi mangishaya-ke lo trip-ke guys-ke yabo leya trip ngendlela eyighosti ngayo shaya amaphapho shaya izinso ishaya isikhumba ngoba ungibona nginje bafethu iyona leya trip yabo lonto bengihlala nje mfethu ngihambe ngidrip yabo lonto mase ngihamba ngiyoshaya itherapy laphayana Embilo guys yabo lonto yabo nje ngifuna ukusho ukuthi sisifezeka nawe sisinonhlanhla yabo nje i-therapy session yenzu bafethu yenza umehluko kumina omkhulu kabi laphana kwi-therapy siyafunda nanokuthi iziphi indlela ungakwazi ukuyinqanda guys yabo lonto kuze ungeke ubuyele kwama-drugs mina bengingacabangi ukwenza njani bafethu ukuthi usuku lami kumele ngiliplane the day before yabo lonto bengingacabangi ukuthi kumele ngibe ne-timetable yabo lonto bengingacabangi ukuthi don't think about the present, think about the future yabo lonto mfethu ngifuna ukusho mfethu ukuthi laphana ngisizekale kakhulu bengingacabanga ukuthi mangena endlini bafethu ayizwa lonto isho ngathiwa uphante noma uyi-50 rand mawuthenga isinkwa ayizwa lonto naleyo drink ayizwa lonto mfethu nalawo maqanda mfethu yazi uma mfethu kwathi akakhala inyembezi mfethu kwathi akakhala inyembezi yazi nje I think basamele befike labo sisi la uNonhlahla mfethu yeah mfethu uma wakhala inyembezi mfethu uma mfethu wakhala inyembezi mfethu uma mfethu ufika nomngena endlini mfethu athi yabo nje mfethu yabo mfethu athi mfethu ngibekezelile mfethu ngithandaza mfethu ngikhala inyembezi ngivuka njalo ngo-12 ethi kodwa mina nkulunkulu leyo ngenzani nkosi yami kodwa nkosi yami mina ekhaya kwakuyimina kuphela ufunde ebalungwini ubhiyonke ngasekhaya mfethu ayizwa lona ubhiyonke ngasekhaya kwakuyimina kuphela e-Avoca yayithi iphuma iZ10
i-Blackberry yayiphathwa yimina yayizwa lonto usisi wami ikhavela nekhavela eyayiphuma ngangithengela oyena mfethu ayizwa lonto njengamanje baba seluthi ngidla ikhehla lomlungu nje mfethu ayizwa lonto mfethu yabo nje njengamanje nje mfethu yabo ngathi yazi mfethu usisi wami mfethu wangisikela i-iPhone ngokuthi nje mfethu ufuna ukungibona ukuthi sengiyeke ngempela yini lento ngahamba ngayohlala naye eNorth Beach mfethu yabo lonto mfethu mangihlala ke naye eNorth Beach ke mfethu ngalokho ngijoyina ama-therapy yabo lonto phela u2 weeks ngihambe ngiyoshala trip lapha bafethu yabo nje guys ngeke ngiye kakhulu into engifusha ukisho guys yabo lonto kubalekile kodwa ukuya kakhulu la ukuze kusizakale nabanye abantu ukuze kusizakale nabanye abantu bafethu ngifuna ukusho bafethu ukuthi okokuqala ihunga mawufuna ukuyiyeka noma idakamizwa bafethu it's inside of you guys yabo lonto you'll never stop smoking drugs if you don't tell yourself that's mfethu angisawafuna ama drugs yabo lonto you'll never stop smoking drugs mawusazothi ngisazohamba nalabangane kade ngihamba nabo yezwa lonto zonke lezi izinto esifunde therapy guys yabo lonto you'll not stop smoking drugs mawusazothi ayingeke bafethu angisawabhema ama drugs kodwa nayo 50 rand sengincane ukuthengisha isinko endlini guys mina mfethu impilo yami yonke bafethu yabo lonto mfethu angazi ngikuthenga ukudla kodwa ke ngiyintwana mfethu engenalutho ngusikhothi nongenalutho ngihlezi ngibatshela na TikTok nambe nje nongibheka bafethu yabo lonto yabo nje ku TikTok ngukhulekani.nxumalo5 i-second account ukhule isikoloza tshweya yezwa lonto mase ukuthi i-message account bafethu ukhule.message ubani uzodida abantu batshela i-account e1 uzofike ngibatshele nje mfethu le kwazi ukungena ama message ukhule.message.account uzosho kanjalo nje omunye umuntu uzobuza ke bafu ukuthi uthi ubuphanta kanjani ngeke ngiqamba kamanga mfethu mina bafethu yabo ngumphanto ngushaya wonke ke mina bafethu ke yabo lo bengidayisa mosquito coil umuthi wamagundane umuthi wamakokoroshi ithilula yayizwa lonto mfethu ngidayisa mfethu nezingubo eflea market yabo lonto mfethu umuntu mefuna ukuplastelela ngimplastelela umuntu mefuna ukukhonkela ngimkhonkela yayizwa lonto umuntu mefuna ukuvulelwa amafoni ngoba mfethu ngino2 years we-IT yabo lonto mfethu yabo lonto ngimvulela amafoni mose ufuna ukupdatela ama softwares kwama laptop ama computer ngimsize ngalokho yabo lonto umphanto nje kade ngikwenza ke loyo ke mfethu yabo wona nje umphanto kade ngoshaya loyo akwazi uyibamba inkonzo hayi angihlula ke inkonzo hayi yabo inkonzi ke ngeke ngiqambe kamanga bengihlala nabo abayibambayo inkonzo befike nje benamafoni awu30 la mfethu yabo leyo bekulamafoni awu30 nawo u5 wakho wonke la uzowavula yabo leyo nto mfethu hayi mfethu nangempela before nje futhi befike nje nasekhaya nje mfethu bayazihlanganele egroundini ngihlezi ngibatshela ukuthi i-last location iya correspond hayibo ngize ngibatshela mina ngafana ntshontsha ama-iPhone ebalungwini bafethu nizongena nawe elokishini nizofuna ukufika ekhaya yazi le nto izoreporta same time la ayigcine khona yezwa mfethu ngendlela mfethu knowledge yami ephezulu ngayo mina mfethu ngiphatha i-iPhone 6s Plus yabo sengiwadayisile ama-iPhone mhlambe 15 wama-iPhone mfethu kodwa ngathanda yona nje angazi indaba ukuthi mfethu ngiyayithanda ifone e-slimline guys yabo leyo nto mfethu yabo and nawo ama-iPhone ngiyawavula yabo leyo nto mfethu ngushaya wonke umphanto guys kodwa ke isifiso sami guys yabo ngifisa ukuvula i-rehab bafethu yabo leyo nto guys baningi omama nobaba abaningana abadlida kamizwa guys so yabo nje sona athi ngisho nalaba bafethu yabo lo bafethu masuphuza lo amuthi lo yana lo ngivelesha uma hey wena nalesi scoop sakho uvela uphuze nje igroup ezu7 ngosuku ngithi hayi ma ngiyaklina kwasho udokotela fethu ngiyaklina ngamanzi fethu okay mawuzwa kuthiwa yini zingathathwa ingane zesikole izingane eziphuma kwamashu lesikole lesi sabelungu
wawufunda kusona yabo laphana mfethu kusanalento ukuthi bethi racism wena mfethu yabo bafuna yazi yini bavele bebona ukuthi ingane zakamasho mfethu zizofika nama drugs wena mfethu zizobamba inkunzi wena mfethu yabo leyo zizowenza i-bad influence mfethu yabo ingakho nje abantu bengathathwa nje laphana mfethu yabo leyo nami nje mfethu ubaba webhalisa ngeaddress mfethu esebenza khona laphana mfethu elalusha mfethu mawubheka abarongo ngalokho kuvikela ezinye izingane afike ngiqamba manga phela yabo mawufunda ezikoleni zo 35,000 no 45,000 mfethu safety yakho na nje mfethu ihigh ngalendlela mfethu yazi mfethu kwakunalento ukuthi kusakhona ama blackberry lento okuphingana ping mfethu iphumile iBlackberry i9320 esanda kuphuma ina 6 days iphumile bonke eclassini sebowasikile angithi siyahlupheka kunalutho baba vele ayolanda ngecontract kwakuyimini ekseni mfethu ngathi ngifika nje eclassini ngoba ping esephumile uthisha bahlekana say look at this poor boy ngithi nothing about just yeah I'm poor but at least I can speak English. Yabo lonto mfethu mina ke mfethu ke my English mfethu is very very perfect and I'm very proud of it. Yabo lonto okay I did my mistakes yabo lonto of smoking drugs but now mfethu I don't think about the present, I think about the future. I want to have a good impact to the community. I want to have a good impact yabo lonto kwi-youth nezingane ezikhulayo nezifuna ukushintsha impilo. Guys, yabo kulo dokotela ongohambayo it's either ubhema ihunga iroki intashi ithiki cocaine yabo onto incika mfethu amazini kuningi bafethu crystal ebafethu yabo le drip bafethu ikwenza konke ingcindezi eba kumntwana ofunda nezingane zomacaphuna kusala kungenzeka ngamandla thizeni ngikwazi ukugcina ngithatha ingane yami ngayifaka ezikoleni zomacaphuna kusale ngoba ngiyifunela imfundo engcono ungathini ngengcindezi ebhekana nayo ngezingane eziphathwa ama Blackberry njengobusho eziphathwa ama iPhone 15 Pro yona iphatha upopopo ingaphumi futhi emakhaya afana nayo leyo nto ingayiphazamisa kanjani ingane esikoleni bafike ngimqambela manga bafethu yabo leyo nto bafethu yabo fethu ilo nto ibizwa fethu ngepost traumatic trauma bafethu yazi kubuhlungu kangakanani zonke izingane esikoleni bafethu iphatha ama Blackberries iphatha ama iPhone wena kuphela eclassini ungayiphatha bafethu ngifuna ukusho ukuthi njengoba uma wakho ekwazile ukufaka kuleso sikole yayizwa leyo nto jabulela lokho bafethu yayizwa leyo nto ungakujabuleli ukuthi mfethu awuyiphathi wena iPhone 15 wena ngithi uzofunda bafethu wena esakhe isikhathi siyeza yayizwa leyo nto guys siyeza esakhe isikhathi yabo labo baphatha ama iPhone 15 mhlawumbe emva kwa 10 years mhlawumbe kuyobe sekuwena yayizwa leyo nto mfethu usushayela ibhanoyi yayibona leyo nto mfethu bona beama passenger yayizwa leyo nto ilento engifuna ukisho guys ukuthi bafethu asihlonipheni abazali bafethu abazali mebethi angibathandi labantu ohamba nabo basuke beqinisile bafethu yayizwa leyo nto labantu ohamba nabo bawu1 no2 no3 no4 sengihlala ngayibona leyo nto mfethu yabo njengosikotheni mfethu awuqinisile phela mina ngusikotheni mfethu ngokuthi ngikwazi ukumfunda umuntu nje mfethu mfethu yabo nje knowledge yami mfethu hayi mfethu yabo knowledge yami nje mfethu la psychologist engihambayo ke ngisafunda ke ne-IC nana ngithi baba bengishayisa ama course ke i-tutoring yokuba i-teaching nani yabo leyo nto ama private courses yabo ngifuna ukusho nje guys ukuthi bafethu yabo masingabahlonipha abazali bafethu yabo masingabahlonipha abazali and singayinaki into abayishoyo bafethu nizoyiregret yabo ngifuna ukuphakamisa kwamasho kaB kuB uwonke guys abantu thina sesiyekile ihunga mhlawumbe u70% mhlawumbe kusele u30% abangakayiyeki ihunga guys ngifuna ukusho guys ukuthi ama drugs ayayekeka mina isifiso sami ukuvula irehab bafethu ngifuna ukubasiza abantu guys okay ke kuzoba khona ke lo mbuzo ukuthi uzokwazi yini ke ukuhlala lapho guys anginankinga ngizokwazi ke ukumthatha ngihlale naye ekhaya yabo leyo nto mfethu
ngibe ngihlala naye ekhaya, ngibe ngimhambisa udokotela, ngimhambisa itherapy, yayizwa leyo nto, ngimhambisa i-psychologist, yayizwa leyo nto mfethu, ngimhambise zonke iy'ndawo lezi engiy'hambile mfethu, yabo leyo nto. Ngifuna ukusiza guys, yabo leyo nto. Yini okumele yenziwe ngabazali ukuvikela iy'ngane zabo ekuthenini zingagcineli ey'dakamizweni? Yabo bafethu, into engifuna ukuyisho omama nobaba, iy'ngane, yabo iy'ngane bafethu uma siy'nikelile ukuthi into iyayenza ngeke uyinqande leyo nto guys. Phela nje into ongayenza ukuthi uhlale phansi nayo ukhulume nayo, uthi yazi mntanami nami bengiyingane, nami ngayibhema insango noma nami ngawubhema ugwayi, kodwa awukubuke for example umuntu ohlala ngakini, buka usedaka utshwala kanjani, ayizwa leyo nto, buka useyisibotho kanjani, buka usedla isizulu, yayizwa leyo nto, ngokuthini waphuthumisa impilo, yayizwa leyo nto mfethu. Bafethu impilo ayiphuthunyiswa bafethu. Mina abahlezi bethi naku-TikTok mfethu, wena ungazosichomela wena nani. Thina bafethu impilo sayiyeka manje-ke sesizama ukukhava yona-ke manje leyo mpilo, leyo soft life. Yabo bahlezi bengibuza bafethu ukuthi indaba ku-TikTok abantu mebekufakela iy'mali uyiphosta, yabo leyo nto. Ngisuke ngenzela gazi ukuthi nibone ukuthi imali yena ngidli ngento eronke bafethu, yabo leyo nto bafethu, yabo. Each and every imali mfethu noma i-wallet abawusendayo mfethu bazowabona nama-videos ami ku-TikTok mfethu, yabo nje. Each and every imali abayisendayo mfethu ngenza sure ukuthi ngibashayela ividiyo, ngithi nayo emalini bafethu ngiyayikhipha, sengenza u-1 no-2 no-3 no-4 kuze mfethu nabo mfethu bengalilahli ithemba. Mina guys bafethu anginamona guys, abantu-ke banomona-ke ngokuthi uthole indlela yokusiza abantu abasebefuna ukuyeka iy'dakamizwa. Mina sengiyivusile indlela yokuyeka iy'dakamizwa bafethu, yayizwa leyo nto. And ku-episode 2 wala ngizobuya nomunye wesibili nizombona guys, yayizwa leyo nto. Igama lakhe uSihle, yayizwa leyo nto, u-accuse wami macala, naye ngimthole ku-TikTok akhala iy'nyembezi athi mfethu yazi ngiyayithanda lento yenzayo nami bengibhema sengiyekile mfethu, yabo leyo nto. Naye uSihle-ke okay-ke beseyekile-ke nami ngamhambisa udokotela wami nani, yabo leyo nto-ke. Yazi ungambona mfethu, yabo nje izolo mfethu, yazi sengikapachino, yazi ikapachino into enenhliziyo ngapha, into enenhliziyo ngaphakathi. Babasele ukuthi mfethu usisi wami noma basikhiphile saye ehotela nge-weekend, ayizwa leyo nto. Sathi asihambe soshaya i-breakfast nje kwi-Foster Hostel. Babaselwe lona, ngiyabachitha ungangiphani kusikhothi ningena lutho, ngizongena emaglasini avulekayo kanje phinde ivaleka. Ungabathinti ngizobagcwalisela-ke naye namhlanje, ungangiphani. Wafakwa ngabangani ezidakamizweni mfethu. Ungathini kunomntwana njengamanje ohlumekiswa ngabangani noma ongezwa abazali olalela abangani, ongagcina ey'thole sesimeni ezinjengesakho, ekungeni kukabili uphuma ngebhokisi noma yijele, wena waba nenhlahla ukuthi uphume usaphila? Hayi uqinisile, ake ngikufihlele-ke ngalapho mfethu. Ungathini kumntwana onjalo? Yabo bafethu ngeke nginifihlele bafethu, ngeke nginiqambele manga, yabo. Ngoba ungibona nginje ngakhetha impilo yabangani. Khona nevideo engiyifake namhlanje. Hawu so-right manje. Kunevideo engiyifake namhlanje ku-TikTok, yayizwa leyo nto, esho hlonipha uyihlo nonyoko ukuze iy'mpilo zakho zizokwanda emhlabeni. Ungaphiki nabangani, yabo leyo nto guys. Ngoba abangani bafethu, yayizwa leyo nto, abangani bafethu ngikutshele, yabo mina bengifuka ngisafunda mfethu ebalungwini, abangani bami bekumani ubaba kuphela mina abangani bami, yabo leyo nto. Nginabantu engiphilisana nabo, kunabantu obabonayo laba bayangimaketha, yabo leyo nto. For example, excuse, yabo ku-TikTok ngathi nguvula u-TikTok ngathi ngifuna ukusho ukuthi bengibhema ihunga, bengibhema ama-drugs, sengiwayekile ama-drugs mfethu, yabo leyo nto. Ngathi nakwi-inbox yami ngathi nje ibhayo yami ithi nje mfethu imnandi life without ama-drugs. Inbox yami mina ngikutshele mfethu, mina anginandaba-ke nolwazi, ngiyafuna ukusiza abantu mfethu, yabo leyo nto. Ngadla ngokuthi nje ngifuna bebone ukuthi mfethu
ngifuna ukuphusha lento ukuthi idakamizwa zayeke amaphara amaningi ayisaba ukuyenza lento mfethu yabo lento ukuthi nje mfethu bekhulume nani ukuthi bebebheme ihunga bethi wena indaba wena ukuthi kusokho mfethu ifile lakho uliveza kangaka mfethu intombi uzoyithola kanjani abantu uzothola kanjani umsebenzi ngithi mina mfethu anginendaba nomsebenzi ayizwa lento into engiyifunayo ukusiza abantu mfethu bengibuza ukuthi indaba uma uphethe 100 rand umuntu nomuntu ohluphekile mfethu ukhetha ukumnika u2 ishumi ukhetha umnika ngithi yazi lezi busi seyincane ongayinakile izona ezokukhansela ngelinye ilanga njenganamhlanje ngila ngenxa yakho mfethu ayizwa lonto wazile ukuthi mfethu ngik-inbox wakwazi ukuthi mfethu ubone ukuthi mfethu ngiyafisa ukuba la ekhaya mfethu yabo lona and namhlanje ngila ekhaya bafethu ngenxa ye-inbox siyayishona inbox ungangifani kodwa nge-inbox ngosikhosini kodwa bafethu asingabusaya-ke kakhulu bafethu abangani bafethu asingaphikisani nabo bafethu abangani babuyiselana emumva kakhulu bafethu abangani yazi umngani wakho umbona ngani umngani wakho umbona ngokuthi umke namhlanje sifundeni esikoleni wena ufundeni mina ngifunda u1 no2 no3 okay asenze homework yabo lo besisi niyenze homework ndawona umke mfethu umama uyaphila ekhaya hayi nami uyaphila hayi fe ibonaka abangani bakho hayi yiba lo mngani othandwa umzali wami mfethu umngani ongathandwa umzali wami inkinga yomngani leyo ngihlezi nje ngibatshela ke nami masukuthi ke into engifuna ukuyisho ke mfethu ke ngengiqambeka manga bethu mase kuba khona ke step mother sami uma kankululeko hayi mfethu uma kankululeko mfethu hayi umama nje mfethu behlale hostel kwaMashu mfethu isho ngisabhema ke nje mfethu ke la mama mfethu ngenzela yonke into la mama mfethu yabo nje mfethu ngoba ngifuna ukumveza nje ukuthi makankululeko nje mfethu ngiyabonga mfethu yabo la mama mfethu mhlambe ngimdenta mfethu mhlambe mfethu u15 blocks kodwa ngoba sengibonile ukuthi umntanami anginendaba ungabe sayikhokha lo mali ngikuthanda kakhulu manje mntanami uyayizwa lo nto mfethu mfethu ngathi ngikuthanda ukufa mntanami angithi ingane yakhe ke bihlala le unengane ezuthu kodwa ke naye naleyo mfana yabo lo nto mfethu iyahlupha yabo kodwa ke yena ke idla iplug ke yabo lo nto mfethu akagxilile ke yena udla iplug ngale ndlela engazuthi ubhema ihunga wena mfethu yabo ebengayibhemi uyipharalotshwana uyipharalotshwana mfethu engane nje kusena qoqoqo hayibo mfethu usayothenga inde eDurban muncazo wena mfethu lapha na mfethu ematshini hayibo qoqoqo hawo nayo hayibo iscoop sayo iscoop sesizulu enganeni wedlela iBlack Label nje mfethu yabo ngifuna ukusho nje mankululeko mfethu ukuthi ngiyabonga ngakho konke osungenzele khona mfethu nami mfethu yabo kuzona zonke imali engibuye ngiyithole mfethu sengifuna mfethu ukuyiphesha zonke izikweletu zami mfethu sengivele ngishawe nembezo ukuthi yazi lo mjida mfethu engibhoga mfethu yazi kunalabantu mfethu khona lezi izikweletu engasenike hayi mfethu ama ubhema ihunga uhlezi unezikweletu ke hayi ngeke uyikhokhe isikweletu ke ubhema ihunga yezwa lona but ezwe sibuza ukuthi indaba amaphara bengabi nayo azintombi yayezwa lona uzoba kanjani intombi yayezwa lona ekuseni vusha uArost uthi baby ukuphi ngithi hayi baby ngiyeza ngisendleleni manje yezwa lona ngizokufica ekhaya yabo lona uhamba uthi uyophanda ngingahlangani wena mfethu yabo lona hey mefika kini baby ukuphi ngithi hayi baby sengila itaxini manje nginika u10 minutes yabo lona uthi uyophanda ngingahlangani yabo lona egcina ukubuyela mhlambe ke kuyokweleta kumashento ugcina ukubuyela ke kubaby bofika kubaby mfethu yabo uma ungabhemile usheshe uqonde hayibo usheshe bafethu mhlambe 5 seconds yayizwa lona kodwa ke hayi abo uma ubhemile ke bafethu shafa nami u5 hours tshelwa yimina ngangitshela lonto ukuthi iyenziwe ukuthi angisabhema kodwa ke ngoba mfethu sengishayile ha drip mfethu ngidla nalo amuthi mfethu ngiphuza namanzi kanje yazi ngakwazi ukushayisha u2 hours ke kwinto yokuqala ngize ukuthi yazi ngangibuza ukuthi indaba abantu
uma bechathe bephalaza babezofika umuntu wesifazane ngihamba ngayibuka lento mfethu sengayihlaziya ke njengesaza ngibamba mfethu uthi no Ivati mfethu yabo bafethu bazogxila laba mfethu ziyagena la mfethu ziyagena la abo Ivati bafethu ngimtshele bafethu abo Ivati ikwenza konke bafethu yayizwa lona liyanquma liyaqeda yayizwa lona plazike wathi yabo once wayishaya la drip bafethu wathola nale amethadone uyohlezi waphetha amanzi mfethu uyohlezi waphetha amanzi empilweni yakhe yokuphara wekwalala nelokho emgaqweni hayi mfethu ke isho umngane wami mfethu wakhe uzama omunye lo sashona mfethu ashawa umphakathi ke mfethu abohaqa mfethu hayi asasihamba ke sephoyinti ke soshaya igqiba khona into ekusoyigqiba thothi umuntu uzongena mfethu yabo lonto ebhishu sayobhukuda thothi siphethe sithi sikhwama nathi yabo lonto ngalesikhathi sayobhukuda wena mfethu yabo lonto yabo nyampu sayobhukuda wena sikhwama sangithi siphethe sikhwama esems sifake phakathi yayizwa lonto sigaxe yayizwa lonto nyambu beshaya lo mphanti yabo makuthi wempuke ke kuthi imali yokubhuka namhlanje ayekho silala emgwaqeni ezemtsheza hawu nothi silale emgwaqeni mfana nganqamela sihambe kuze kusekuseni bethi hayi gosh yafe noma mfethu sovele soshaya ikhaka ayitike lapha ephoyinti wena mfethu ayibona lonto mfethu okay wena ukazi waba yiphara la semgaqweni hayi mina mfethu ke bengihlala ekhaya yazi nguzwa ngani abazongifakazela ababukeli be-MPTV1 nguzwa ngolimi language barrier mfethu yabona laba abahlala emgaqweni uyayibona leyo nto abahlali bengabibi uyayibona leyo nto phela sifundile thina kumele kubuye kuvele lokho ukuthi mfethu saphazanyiswa ama-drugs kuyabona beshaya umacala wakho kwakwenze njani wawukhona noma ungekho kwenzakalani kwawujwayela ukuhamba naye ngalelo langa ongahambile lalela phela kokudalekanike la mfethu umacala ke manje mina ngihlala edladlini yabo manje yena ushaya iround-ke yena yabo mfethu ke ethi-ke umacala-ke bo-busted-ke ubeshaya udlawu ubeshaya u-2 finger yayizwa leyo nto eshaya i-car braking umuntu okwazi ukubona imoto ofana nami ivuliwe yayithi yabo le ivuliwe le ivaliwe hayi bofethu ngithi manje-ke mina ngiyongena ngaphambili niyongena ngemuva ngithi ayingeke macala ngiyasaba ethi phaqa engene ngempela laphana ephoyinti wena mfethu ayizwa leyo nto ngene ku-Mercedes ethi copy hold ayizwa leyo nto ethi la ngaphansi emasithini ethi la ngaphansi vunxiyani i-laptop iphume esigaxa phume yahamba sengiyamlanda ethi ayifoseka kuhambe kini wena ngithi wena uyasaba ukuzobhanda la hayi bofethu fike elokishini mfethu ethi boom half endonga yayizwa leyo nto usayithenge ephoyinti wathi boom half emuni wena mfethu noma emuni wena ma ngithi othi ngiqaleke indaba tsabi mina ngengiphandele wena yayizwa leyo nto wena ufuna ukuqeqesha-ke wena ngengiphandele ngaqala-ke nami-ke wena mfethu yabo leyo nto qala-ke ngabona-ke ukuthi imoto uma ivaliwe mfethu yabo leyo nto i-alarm alikhanya uma likhanya kanje uMercedes uma uvaliwe ukanje u-BM uvaliwe ukanje sengikwazi ngisho ukuyifunda zonke iy'moto manje mfethu yabo leyo nto mfethu ngihamba-ke nami-ke ngingagcina-ke sengithi yabo leyo nto mfethu kodwa-ke hayi sengikhohliwe kwenzeka laphana eThekwini wena mfethu yabo dalekani ugeyike mfethu ethi uhaqake ambongena-ke kulo Mercedes usanda ukupaka lo muntu uyaphuma uyothenga yabo leyo nto mfethu mephuma ukuyothenga-ke kulukuduku ku-Mercedes wena mfethu ayibona leyo nto mfethu mangisigulukuduku ku-Mercedes azongena esitolo buye umqondo lo muntu uthi hayi faka ngekhiya yangu imoto tititi vele ngidume wena vele ngidume ngithi mfethu umsuni ubhala u4 kanje uyangibuka uyangihleka uhleze ngitshela ukuthi ungazivuli isicabha ngoba kuzokhala i-alarm ayebuye kunikazi-ke wena mfethu yabo leyo mebuya unikazi wena mfethu ngithule mfethu hayi bevula isicabha ngisivale yayizwa leyo bevula isicabha ngisivale ethi uza ngala ngize ngala ethi uza ngala ngize ngala itimile wena mfethu manje wena uyaqaka ukuthi usokubona nje yabo leyo nto ngazana uza ngala ngazana hena ngijobele ngemuva ezivula sivale lesi sivula sivale lesi
Mfethu wena ngisuke lapho wena mfethu wathi evula lesi singale ngabe ngivula lesi singemuva vele sekuwopasnane ephuyini nyaphu abe ngishona phansi ngeSouth Beach Point ifike ngabe ngihlaba itaxi semsamo ebheke emarket ngathi hayi sengibambele yokushini ukujika ngoba lapha mfethu ngoba ngaze ngiboshwe mfethu mfethu hayi ngoba mfethu khona empilweni yakho kwaboshwa yini waboshwa yena mfethu uyisisebenzi phela yena vene yabo nje mfethu uyisisebenzi and uyimfanelo zase 26 yabo angizibe kunalento ukuthi ubaselwe lento ukuthi abantu bangithatha njengosimomoza yabo leyo nto yena mfethu yisimomoza umfana kama hayi nengiqambe kamanga nguyena umfana kama bafethu ngumagcini ekhaya yizwa leyo yabo leyo nto mina usisi wami usinena nami ukhulekana yabo leyo ngumfana kama niphinde ngigcwale nali igama lakhe la yabo nali igama la ulindiwe ku TikTok Lindiwe Masondo wani username yakhe hayi bafethu ngisawumbhala igama nalana sibonke hayi ngisawusibhala isithombe sakhe la bese ngibhale sethaya manje yabo leyo nto ngisachaza ke bafethu yabo ngihambeke nami ke gcine ngifundisa ke round ngicine ngishaya yabo nakhona ke mina ngize ngishaya kumakulethu nawe yabo wena emini nje mfethu wenganqeni uthi asihambise ephoyini uthi hayi ngeke mina kanjena mfethu hayibo semini angaliza hayi ngoba mfethu yabo ngo2015 hayi ingakashisi iphoyini hayi manje mfana nami yashi iphoyini ukuthi yabo ubehlezi mfethu umuntu yabo ngendlela mfethu abehlaba ngayo mfethu hayibo mfethu beshaya mfethu 57,000 mfethu ishawu 86,000 wena mfethu hayibo mfethu ishawu 15,000 ngayo le round yakhe yabo lona solo angiphathi ke maku December ke we sithi singene ebeach mawugqoka ichain nje hey uthi ugobe bhoqo emanzi ngithatha sambeni mshana ngithatha bozi ethi sambeni sibambe itex masifika lapha u32 current ebastard usha 18,000 ngaleli chain nje mfethu mfethu hayi fika hayi angangimvumile kodwa macala mfethu hayi unqonywa yini mfethu angenze phela mfethu usejwayele le mali yaseroundini manje ke mina sengiphusha ke lezi zinto mosquito coil musomagondane musomakokoroshi inkanda amafoni ngidayisa ingubo kathi mfethu ngoba usubuyile ngala elokushini usushisa epoint hayibo leyo nto mfethu na umphatho brawa mawuzame la yabo leyo nto mfethu ngizowenza sure ukuthi at least imali yokuqaqa kuthina uyisweli nemali yokulala yabo leyo yabo and futhi ngeke ukwazi ukuhlala ekhaya ngoba ke awusagezi ayizwa leyo nto mfethu yabo leyo nto awusakhi bafethu awuthi mfethu konke ngifuna ukisho bafethu yabo leyo yabo uma umuntu bafethu yabo isithende sami sesinjani awusibenze futhi yasibona buka la sisami uhlezi ethi obhaqa mawufika kini uyabakhe awusaveli phela la mfethu obhaqa okokuqala phela mfethu abo mohlala mfethu nabantu abahlala emasabhabisini mfethu obhaqa uthi ufika nje uyabageza obhaqa ntambama njalo ntambama uyabageza obhaqa geza inyawo ugeza inyawo phela hayi inyawo zami ezinjani mina ngeke ngayokujuluka ke mfethu hayibo inyawo zami mfethu yabo leyo nto nginenkinga yokujuluka mfethu yabo nje obhaqa mfethu uyabageza yabo nje bafethu bahlezi bebuza ukuthi indaba obhaqa ba30 ubathanda yabo buka kanjani usuku nosuku uma ubuya ntambama uyabageza yabo labo obhaqa bafethu aba30 hayi ukuthi aba600 asikwazi ukuba afford asakwazi ukuba afford kodwa sibathanda yabo nje manje mfethu ngoba sengiyekile mfethu idakamisa ngihamba ngibuka ethi uma ngeke wena usayithandi nje mfethu izinto ezibizayo njengakuqala nje usawulo wakhulekana ongaqamba manga ngathi hayi manga ngihlukumeze kakhulu mina mfethu hayi sengivele ngisabe nanokuthi nje mfethu yabo nje mfethu nosisi wami nje mfethu usando manje ke babaselwa yini kahle kahle yabo sisi wami baselwa ukuthi angithi kade ngiyiphara abantu bangithatha kancane manje nje mengizohamba nje mfethu ethi sports itekelisha
yabo leyo nto mfethu ethi khehla lomlungu iskip esisha ethi sigqoke yabo nje mfethu na TikTok nje mfethu bazobona nje mfethu yabo nje usangisikele nje mfethu ikipe ezusuna mfethu khehla lomlungu namateka u2 amasha ka Sportscene yabo kulama video nje nizowabona yabo nje lapho engigqoke khona ikhehla lomlungu zonke lezo zinto zintsha yayizwa lona ngoba mfethu uthando liphuma kwi-sister yayizwa leyo nto mfethu yabo uthi ubufunda ezikoleni zezingane ezingashawa kunenkolelo ethi uma ukhulu ungashawa izokushaya impela uzokushaya umhlaba hayi bafethu ungathini ngezikole hayi okushawa kuthi hayi bafethu ngibashaye ngempela bashaye ayibo mina njani manje ungangibani kuScotseni ngiyovulela uthisha ucala ngokuthi ungishayile ayibona yona kodwa namhlanje ubuya emgaqweni hayibo ngaze ngaphuma eAvoka mfethu uthisha wena mfethu ngifuna amadoda abo mfethu bethola ama-warning othisha manje zonke abafundi ke isha sebexoshiwe sebethi ngibathatha ngibafake lapha wefethu ngoba iAvoka mfethu mfethu yebo ngoba mfethu ungathini umfundi kuyambulala noma kuyamkhanda ini yabo bafethu ukabili ukushawa bafethu yabo ikole zabantu abamnyama bafethu zi-right nginqambela manga kodwa ke nezabelungu zi-perfect kushuthi kuya ngendlela vele ingane ekhuliswe ngayo yazi ngihlale mfethu bangifundisa usisi wami lo ufunda ugrade 7 eMandiyeni yabo okay ke yabo mangifundisa usisi wami ke mangimshaya nje i-tutoring ngentambama yabo lona kangimfundisa ukuthi angethuthi le test yakhe uyifundelile uyibhala ngolesibili athi ngikugoqela uTerm 1 nje kwi-EMS ubone mfethu ngangena ubaba ngabona ukuthi babefunda ngani ama-goods and services nani yayibona leyo nto mfethu hayi ngasuka-ke ngangena ku-YouTube ngathi grade 7 Term 1 EMS yayizwa leyo nto avela yonke itopic makuvela yonke itopic ngathi akayibuke le video ngathi njengoba siyibuka-ke le video kulama topic mekuvela goods and services ayizwa leyo nto uzosho ukuthi yini ama-goods ayizwa leyo nto mfethu yini ama-services ama-good asebenza kanjani ayizwa leyo nto ama-services asebenza kanjani uma ni-exchange laphana mfethu nani mfethu konke kusebenza kanjani ayizwa mfethu mese ngingena kwibhuku lakhe izinto asebeyifundile esikoleni ayibona leyo nto bese ngiyalivula ibhuku izinto asebeyifundile esikoleni mese ngibhala phansi kulelo phepha ayizwa leyo nto ngibhala izinto asebeyifundile esikoleni ngibhala nezinto esengimfundise zona yabo leyo mese ngiyayisummarize ke ingxoxo yonke mfethu yabo leyo mase ngithi ke wenza sure ukuthi lokho sesikurekhodile ukufaka ekhanda mase ngiyambuza ngithi yini ama-goods and services ngithi yini ama-goods engichazeni yini ama-services yabo leyo ngithi yini money exchange hayi mfethu ngibona iy'mpendulo lokhu eziya ngithi yabo le video ku-YouTube uyibuke kawu-10 nangempela wayibuka kawu-10 nasekuseni wavuka wayibuka bo mfethu ayi-out of 50 test mfethu wahamba wayibhala ngakusasa mfethu hayi manje-ke Mandiyeni-ke le nto yabo-ke ama-marks abuye mhlawumbe ka-7:30 thina ama-marks bephuma bebuya ngakusasa same time ama-marks indoda ibilalizazi ukuthi yazi usethini usethi awungiterapha-ke manje ukuthi ngizothola kule test ngithi mfethu yona le ndlela ngiyithanda wena ngoba mfethu ukufundela i-test kanje yayibona yonke kodwa-ke ngifuna ukukukhombisa ukuthi i-knowledge yami mfanami thina mfanami ngoba sasifunde ebalungwini ephezulu kanjani yabona yona wahamba wayibhala i-test wathi yazi bhuti bekuthiwa yini ama-goods and services ngiqasha ngithi yini money exchange kuziqasha yabuya-ke i-test emva kwa-7 days yenza mfethu wathola 38 out of 50 heyi mfethu engakazi wayifundele manje kusehlale ethi mfethu awungifundisa phela awungifundisa phela bhuti yayizwa leyo nto mfethu hayi mfethu ngihlaleke phansi-ke ngimfundise-ke mfethu khona-ke kodwa phela manje usenesicefe yekela ukuba nesicefe siyongixolela usunesicefe yeke isicefe ugcina lingakezwa lapha empendulweni yengane engashawa neshawayo
ugcina utheze i-right ingane eyishawayo ekubika uthina esiZulu ebantwini abamnyama bafethu ku-wrong futhi kwezesilungu bafethu ulamthi uthi nekukho esiZulu akufani bafethu yabo ngeke ngikhulume uBhayani ngoba mfethu vele mhlambe ngeke ifike kude mina kodwa ke yabo leyo nto ngifuna ukusho yabo leyo nto ukuthi bafethu yabo ebalungwini there's something called detention yabo. Okay, detention they call your parents yabo. Yabo detention you get it after 3 strikes. So when you get detention after 3 strikes, the 3 different types of detention yabo. It's a detention detention yokuthi uzohlala esikoleni mhlambe uzuphume ngo4 yabo lo nto. Wenzani uyafunda? Awufundi uhleli kanje ukudonga nje yabo lo ugwetshiwe yabo kube khona i-detention number 2 masukhathazile yizo lo ukuthi uhlala i-hour ushaya isitulo sasemoyeni yabo lo nto phela mase kuba khona umbala umsango yabo la detention yabo la detention banami bekugezise ngamanzi abandayo 2 hours yabo la detention plus bevele beyocisha igiza ukugeziswa ngamanzi abandayo i-hour lonke yabona ke le detention ke ayona yabona ke masuwashaye wonke awuvela uexpel lapha yana ke ngeke ngimfihle la ishayekike lo mfihle ebalungwini uthi ubavulela icala ngoba phela abashawa la yayiza lo nto and ama rights bayawazi wena mfethu akufani njengey'koleni zabantu abamnyama nezasebalungwini kuhle noma kubi ukushawa hayi bafethu there's good and bad bafethu yabo lo nto kodwa ke ey'koleni zabantu abamnyama kuhle bafethu. Why? Ngoba semnyama thina sibandlululo. Hayi besides that mfethu yabo lo nto mfethu yesekela impendulo yakho. Mina ngikhule mfethu ngingashawa mfethu yabo lo nto mfethu ngikhule ngiyiteka ngingane yami ngithola yonke into mfethu isho nayo imali iwunga mfethu nganginiko yena ngoba sekhathele ukuthi ngimtshontshele izinto mfethu yabo lo nto mfethu yabo nje ukushawa abafethu ey'koleni bafethu khona ugood kukhona ubad kuna lokushawa ukuthi okay ihomework awuyenzanga mhlambe bonke bayenzile eclassini mhlambe in about 3-4 awuyenzanga ihomework uthisha fethu ufuna ukuqhubeka nesyllabus wena umbuyisele emumva uthisha uyabona ukuthi not serious yabo lo nto lokho okushawa ke fethu ke uyakudinga ukushawa lapho wena mfethu ayizo lo nto mase kuba khona lokhu ke ukuthi ke uthisha uthi hayi akakuzwileke nje sidalwa sakho ke ukuthi akakuzwileke nje mfethu mawufika nje eclassini uhlekelana wena uyahleka mina ngifundisa yizo lo nto mfethu yabo nje kuningi nje mfethu yabo ukushawa kuhlukene nje guys kaningi guys ukushawa yabo mase kuba khona ke nalokushawa ke sekurongi ukuthi ke sivele sidonusiswe ke inqeni ke i-shape hayi yenziwa kuyikole zabantu abamnyama ngempela ke emandiye nalisho ke ipipe ngaleyo ndlela izona yazi mina ngithini mina ngikhule esikoleni okushawa kuso ngiyayibonga le nto leya hayi bro wami mfethu hayi bonke ngempela bro ngiyayibonga futhi ngiswele ngisho amandla kuyobonga othisha ababengishaya kunenye indoda ewumalume kimi ngoba basebekhathela abanye othisha ukungishaya bebona ngathi manje isikole kakhulu ngase kumelelwa yiyo yabo nginecala kuthiwa hayi miyekeni uyezidilwa umuntu ozokushaya aphinda afike ekhaya kini phinde kushaya so manje mina ngiyayibonga le nto sometimes othisha bayakwazi ukubona istar uthola ukuthi manje le star uyaphambili kodwa manje uphazanyiswa mfethu lento engangisho nami mfethu mina babe hlezi befonela iolede bethi yazi ingane yakhe ilova inyanga yonke kodwa mayizobhala i-test mfethu mfethu mhlawumbe ka grade 8 mfethu mhlawumbe mezobhala i-test mhlawumbe uphuma u-top 10 ka grade 8 kade ilova inyanga yonke yini inkinga yakhe akangigcina nje ubhula ngempela ke lapho mfethu ayizwa lo yabo okay sibuye nalapha esikoleni wagcina wenze njani ngiqamba manga bafethu abo esikoleni ngayeke esikoleni ka grade 10 ngiyabona leyo nto bafethu angithi iyona ke into ebalekile ukuthi sidlule kuyona leyo ukuzazi umuntu oqala idakameza ukuthi
yinto ayibeka kuyona. Hayi bafethu. Kufika kanjani manje ekutheni uzogcina uyeka isikole straight? Bafethu, yabo nje bafethu. Phela bafethu uzofunda kanjani ushawa roster. Yabo lo. Yeah. Khona ngazama ugrade 8 no grade 9 no grade 10. Grade 10 ke mhlambe yabo grade 10 ngayishaya zonke imfundo ka grade 10. Ngayishaya zonke imfundo banami yabo lo. Yabo ngayishaya zonke imfundo ka grade 10. Ngawuphinda ngo3 grade 10. Nakhona futhi yabo lento yokuhlala wedwa thola ukuthi bethu izingane zafika thothi nihleli lapha kini zobhema insango nogwayi yabo uhlezi uhuma lona yabo ngaze ngishaya lo mpi vele ngangingasafundi nje bethu kodwa ke yazi ku grade 9 ku grade 8 wami bethu ngaphuma u top 60 ku grade 8 ku grade 9 ngaphuma u top 30 ka grade 9 ngoba phela angizongibhema heavy ke ka grade 10 ngathi ngifika ka grade 10 angasakwazi nje angiphela mina phezulu bengiphatha kahle kahle bengiphatha u20 okukhera esikoleni yabo bese ngiphatha namalini no20 okugibela yabo sihamba ngobhobhobho ke thina mfethu khona nesex R5 ukuya R5 ukubosha bengino30 yabo kulo R30 ke ngiyothenga into yokubhema ekseni yabo lo bese ngiyesikoleni yabo mfethu ke kwahamba ke mfethu ayi no arrosta kakhulu egazini wena mfethu wagcina usumningi uthola ukuthi u1 angisawuza mina ngisole 3 noma 4 hawu mfethu angihamba ngabona ukuthi imali sengithola kanjani yabo makufika amantombazane no love ekhaya mabezobhanka lithi bafethu lethanza zonke imali zokugibela yabo lo nto mfethu beyihlanganise thothi mhlawumbe kuphuma u2000 yabo lo Gcwele lapha emjondolo wena mfethu yabo nane backroom ke lapha ngizothi kugcwele emjondolo sothi mhlawumbe ethi mina ngiphatha u100 mina ngiphatha u50 yabo lo ngithathe ke lo 2000 yabo angiqeda ukuthatha ke lo 2000 ngihambe mhlawumbe ngifike ngithi plug lapha mhlawumbe 8000 ngithi mhlawumbe enkantina ya 3 clip ngithi mhlawumbe happily baharisha ihapri ngedrad yabo lo mase ngithi mhlambe 2 clippers sengimaintain ibalance ke yabo lo amaside nani abagwinyayo begwinye yabo lo nto abaphuzayo bephuze abangaphuzi abathanda ukudla idixwidi kanjani mase kusala ke noma 300 lo 300 siyochephula ngawo yabo lo sebeyazi nje bese ngoba fethu shothi lento yamosha impilo yezingane eziningi ifethu yamosha impilo yezingane eziningi ngiqambela ma yabo imost abantu fethu sahlala nabo ekhaya fethu imost yabo out of hundreds nje imost yabo sahlala nabo ekhaya ngoba mina fethu bengiyiphatha zonke izikole fethu yabo lo yabo bengiphatha iavoka isikhawuleki iavoka isikhawuleki iphakili iDelviuna iMoats Park Phoenix High Phoenix Tech iGreenberry inhlakana isibonelo ezinye ngashonilanga fethu njalo mekusuka sakasigoloza kuthiwa ziyawa kasigoloza kusho ukwazi kanjani wena kasigoloza fethu angihamba ngabona nami fethu hawu fethu kwasho ukuthi nomakhelane ku-HTP yaseJohn Dube wena fethu waze wafika ngisho uprincipal wena fethu ngelinye ilanga kusesikoleni ngene khona yabo lona kuthiwa isigoloza fethu sekufika fethu la fethu usheme nala ka-B fethu yabo lonto fethu ngithi kwenze njani ngithi silivalile igate baligqekeza igate hayi bo bagqekeza nesicaba bese singavuli laba asibhodlo hey bo ukhiwe kuphi ngithi kwamakhelwa ngithi hawu asuka-ke lokho makagihla nkosi yami hey mangifika fethu petukile yonke into ibheke phezulu kithi thini sayizivele zahamba iy'ngane fethu aku-Rich Park nazaseMoat Park kithi kanti amatheni abemanga ngithi amatheni fethu besiba u10 siba u3 nje solova badila naso nje ngenduku fethu olova babephukeni babephuke ngithi uNkulunkulu ungayinselile ngathi ngingaya esikoleni kazi kube kwenze njani-ke ngavala lapho fethu mawavele waqashisa ngomuzi manje kuwona-ke lowo muzi bafethu engifuna ukuvula kuyona irehab yabo lona lapho ubulalela khona abantu manje usufuna ukuyophilisa abantu manje sengifuna ukuyophilisa abantu kahle kahle yabo okay isifiso sami ukuthi ngivule fethu ama-rooms awu4 yabo
kulama rooms awu-4 iroom yokuqala abantu abasalulama yabo. Yeah. Iroom yesibili abantu asebengconywana yabo. Yeah. Iroom yesithathu abantu asebehamba itherapy asebe right njengathi. Yeah. Mase ukuthi iroom yes4 yabo lonto iroom yes4 na ke bafethu ke ngifuna kube khona iroom yokuthi kube khona mhlawumbe iPlayStation noma iXbox noma iTV na ezo lonto fethu. Yabo lonto yabo so yabo you must make sure that your mindset la fethu njenga so yabo kuze ungeke ubuyele idakamizweni. Yeah. Kumele ukwazi at least mebefikile abantu fethu besalulama. Hayi bo fethu ayina Netflix bayabuka uNetflix nginawo yabo lonto fethu. Yabo into esashota nje TV nake no Netflix yabo lonto. Yabo okay ke ngifuna nomshini wokujima ke ukhona kodwa ke nje abangakwazi ukukhipha leso sponsor somshini wokujima guys yabo lonto umshini wokujima ama second hand goods bafethu engasawasebenzisi lokho kuzowenza umehluko omkhulu guys yabo lonto. Yabo nje ngifisa ukuthi nje fethu fethu yazi umuntu meze kwi rehab yami fethu engacabangi ngisho fethu ukubuyela kubo fethu sefethu ukuhlala nami fethu yazi fethu yazi fethu nabantu abawu2 sengibasizile fethu abasafuni ngisho ukuhamba ekhaya sekumnandi wena fethu yabo lonto mase fethu mefika lapha fethu endlini fethu ngibane ngisho ifoni yami fethu na uFacebook simcreate i-account uTikTok unawo yayizwa lonto create uTikTok fethu namhlanje ubukani yabo lonto hayi fethu ngibuka fethu uvule lapha uNetflix uyibukela uNetflix yabo lonto khona phela angisihlukene ke fethu yabo khona abathanda ukufunda yabo lonto khona abathanda ukugijima khona abathanda ukubuka ama movie yabo lonto fethu yabo ziningi izinto so khona bathanda igaming yabo so ngifuna zonke lezo zinto fethu zibe khona mfethu yabo lonto. So ngalesi sikhathi ke besalulama nani uthi umuntu ufuna just ukuthi igazi yabo lonto uyakwazi ukungena lapha mfethu elithi igazi yabo lonto. Mase ukuthi ke endlini enkulu ke fethu ngifuna kube khona nje guys yabo lonto iTV nje enkulu endlini enkulu ngiyacela ezoba nje smart TV kuze sizokwazi guys ukuthi yabo nje uNetflix uDStv uShowmax yabo iyayididisa ingqondo ungeke ucabange kakhulu yabo lonto. Yeah. Okay. Siyeza lapho vele ngina umbuzo ukuthi ufisa bakusiza ngani. Ngisafuna ukudila nale. Ufike eMbilo usafunda isikole uzoreport othisha ukuthi bayakushaya uzoreport othisha ukuthi bakuxoshile ngoba kade uyingane engezwe. Njengamanje ngoba sikhuluma nawe usuhamba umbilo ukuze uyeka ama drugs uthini kuwena kulokho? Ungiphindele umbuzo bese wena angithi uhamba umbilo manje ngoba umuntu bathini recovery bese wawuhamba umbilo futhi esikhathi uyoreport othisha hayi phela yabo umbilo hayi bafethu angivumile umbilo bafethu khona yonke fethu azi bafethu abo fethu hayi ngamvuma fethu usiyanda uthi wayivusa kanjani leyanda ka Department of Education imbilo fethu ziningi indawo bafethu la eThekwini ukuthi asizazi bafethu uthini ke kuwe manje uma angithi wawufika khona qala uzoreport othisha ungezwe njengamanje usufika sengisabisha ukungena wabusala lapho sengisabisha ukungena uyashalaza mawudlula khona ungathini ke enganeni njengamanje engahloniphi othisha ethi yona inamalungelo beyikhuza bekhuluma naye yazi ngathini kuyona ngayitshela ukuthi vele ilocation yakho na uyazi yazi ilocation yakho usiyanda nami kuphela oyaziyo and ngoba singwayekile ama drugs ikhohlwa hayi njengosikutheni ungangibani ngithi ikhohlwa ngelocation. Okay, enganeni ke engahloniphi othisha ngoba yazi uthi namalungelo uthini ngayo nabazali abazobe yivuna izingane abafezekelana ukuvuna izingane nina bomama no baba izingane bafebukani mina yabo mina buka nginjani manje mina ungangibhema u9 years bafethu kodwa ke ngendlela engikhathelwe iyona guys manje angisayifuni bafethu
yabo mase uphuze lo amuthi ngenqamba manje ucabanga ugwayi kuphela uthi yazi sengihlala nabantu ababhemi unga kube ngathi angiphalaza mengibabona mfethu ababhemi rock kube ukuthi angiphalaza ngathi ngizama ishintsanga ngathi ngidonsa u1 pool wathi angiphala lo amuthi ngiyawuvuma lo amuthi bafethu hayi umona phansi bafethu hayi lo amuthi ngiyawuvuma bafethu lo amuthi bafethu ngabe kuhle yini noma kubi hayi kubi lalela kuhle noma kubi ukuthi umzali ingane yakhe mayisingene ezidakamezweni ayilekelela ayithengele izidakamezwe ngenqamba manga mfethu yabo mina kubi ngani kuhle ngani yabo mina bafethu mana benginika imali yehunga ngoba bese ngitshontshe endlini and ngihlala nomndeni yabo lonto and ngendlela mfethu bese khathele ngayo bengathanda mfethu akekho umzali ongajabulela ukuthi enginike imali uhambe uyobhema ihunga kodwa usuke egwema ukuthi ungavuki uyontshontshisa izinto zasiswakhe ungavuki uyontshontshisa izinto zabhuti wakhe yayizwa leyo nto mfethu yabo mina ke abafana abasekhaya abawushaya ukotini yayizwa leyo bethi mhlawumbe ngiqalekile ngijini mhlawumbe SPCC ngiyidayisa mhlawumbe u7 clip yayizwa leyo yabo mhlawumbe ngithi booze lakhe lekhavela mhlawumbe ngilidayisa 1000 yabo leyo izinto ezikanjalo uthi yabo nje uma bese shaka sikwelete esingaka nje sabantu basedladleni singakhulunyiswana nani yabo nje leyo nto mfethu uyaxova ngisho umndeni lento eyibo mfethu uma behlezi ekhaya inyembezi bro yami ungathini umngakho ayolete mfethu awona nje mami mfethu le Besole ayazi ke mami hayi yena ngeke kuvele awetha malipho kodwa uNkulunkulu wami mfethu engathandaza Nkosi yami yazi mfethu mfethu ngavuka mfethu ebusuku ethandaza ethi Nkosi angazi ngakubonga ngani 9 years wonke mfethu bengalali ubuthonke mfethu mfethu yazi sengikwazi ukuthi ngilale mfethu ngikwazi ukuphefumula nasebusuku mfethu mfethu bafethu ngiyisona bahlukumezeka abazali abanengane ezidakamezweni bahlukumezeka bro wami mfethu engiqamba manga mfethu yini okumele benze bafethu beze mfethu ngizobasiza bafethu mina bafethu anginamona bafethu mina bafethu manje nayo lento eyidakamezwa mfethu ende bafethu umuntu yena uma esefuna ukusiza hayi ngifuna ukusho ke ngalapho bafethu umuntu mesathi usafuna ukushintsha ngingakafiki ngaphakathi ungamlethi kumina ngikhipha nje kusaeli ke lokho yayizwa leyo nto kusuka kuyena uthi yazi mafethu sengiyiserious ngempela manje ubonwa ngani useserious sengizama abantu abaningi yazi yabo nje mina kwama videos zami la yazi mfethu kwama videos zami mhlawumbe nginama video awu10 abantu abafuna ukushintsha ukuqala akavumi ukuthi ngishaye video yayizwa leyo nto mfethu akavumi ukuthi ngi-eshi file lakhe mfethu yayizwa leyo nto manje ngabe ngiyakukhombisa ama videos bazowabona off camera inqaba abantu abafuna ukushintsha mfethu ubonwa ngani usefuna ukushintsha ngempela yabo mina kufika abantu bekhala inyembezi mi kodwa sithi siyaqala sihamba uhambo lokushintsha kwakhe kuphunza yazi ubonwa ngani yazi usuke shawa yini usuke shawa ukuthi i-treatment laphana wena mfethu akayitholi yabo lo phela laphana before uthathwe laphana ushawa u2 weeks noma 3 weeks uthe le ntombazane ethe ubani u4 weeks ushawa u4 weeks kuze bezokubona ngempela ukuthi ufuna ukushintsha ayizwa leyo nto yabo kuwona lo 4 weeks bafethu ngizonisiza mina sithenge wona lo muthi umdala yabo leyo nto sithenge wona lo muthi umdala sikufake i-drip le drip ufethu kulwa muthi umdala ke nje mfethu hayi mfethu iyenza isho umehluko omkhulu kula muthi omdala le drip uyayizwa leyo nto mfethu yabo uphuma mfethu into ethi arosta mfethu uvuka iqoloni fresh ekuseni ukuthi mina ngidla ngokuthi ke mfethu kulewa muthi yabo mina umana bengishaya ngisalele yabo leyo nto mfethu ngimuncele ngesyringe mhlambe ngabo 6 ngabo before ngabo 5 ekuseni ngisalele isigamethi yezwa leyo nto ngithi ngivuka nje ngo8
vele usuyasebenza egazini yabo lonto mfethu yabo nantambama nje before ngilala ngithi ngoshaya yabo lonto mfethu yabo ngisebenza kanjalo ungazi uqaleke yayizwa lento engishoyo into kanjalo ungazi uqaleke and ngalesikhathi ke sisadla lo musi bafethu yabo so besamba uhambe uyoshiya ama-program usayini uhambe uyoshiya ama-program usayini uhambe uyoshiya ama-program usayini yabo lona bagcine sebebona ukuthi angempela useyimisele ngokushintsha wathi udokotela i-methadone ungayishaya impilo yakho yonke yayizwa leyo nto wathi ungayishaya impilo yakho yonke yabo laphana ukuthi sekuzogcwala khona ngoba bekuthathwa abantu abajovayo kuphela yabo so manje ke sekuthathwa abantu abachesayo yabo so njengoba sekuthathwa abantu abachesayo kusekuzogcwala yabo yabo ngoba sekuzogcwala ke nje mfethu abafunayo ngempela abafethu abasheshe sekuzogcwala lapha waqonywa yini lapha ekhanda hayibo le ngozi kwakuyingozi yami yokuqala le kwadale kaningi iyikudla le ndoda yayikushaya mfethu yazi what awuphoze kancane ngisafuna ukuyocama lesi story lesi ngifuna usizwe kahle ya bafethu ngifuna ukuyichaza ke le ngozi yasibo so then bayibona kahle hayi yabonakala bephinde bebona ibrush cuts ke nesithixo ngiyasibamba isithixo buka la isithixo saNkuluNkulu and X say no to drugs kuyabonakala mfethu isithixo ngisibona singakuphi mfethu say no to drugs bafethu say no to drugs hayi mfethu le ngozi ke kudalekani aliyekiwe kaze phansi la yayizwa lonto sehostel akamasha yabo lonto ngiyabona ukuthi washawa ngenduku enehuni yazi uzosiza kuyona ishina nenduku yabo lonto mfethu hayi mfethu ke la iDuff Road ke yabo lonto hostel akamasha yabo eqalekiwe anginalutho u3 kanje yabo u3 kanjena wena mfethu ngoba seku-3 umuntu uyaduma manje mfethu shower roster wena mfethu noma uthi akanamali yabo ngisana vele ngenze la nthi lomjida unokutshontsha sahambe sontshontsha fusek nawo uqalekile uyafa la mfethu nawu freeway ngenzansi yabo lona isambeke ke masithi nawo ama-security ayale awu2 wena mfethu ethi ahlabe labo parks mbobo freeway yabo manje yena lezi indawo uyazazi hayi uhlabeke lo bhaka wena mfethu hayi ngivele ngingene emjondolo phakathi oneshamoya sovala usova ngangiqala ngisho umntshontsha ke naselokishini ngisabe ukuthi mina bengumuntu ongantshontshi kodwa nje ngangiqala ngisho umntshontsha lapha mfethu ngasho ukuthi ngabona vele ngabona ukuthi hayi mfethu uNkulunkulu ungiflasele angiqala ngisho umntshontsha lapha mfethu ngoba nje mina mfethu yabo nje umphantu bengushaya nasebhishi bengishaya izinto mfethu izinto nje engagaxelisi kakhulu bengiqala nje ukushaya nala mphantu mfethu washo ukuthi ayabo ngoba uyahlanyiswa roster bafethu hlabe lesi sikwama ke mbobo ethi lo siphumeni ngalana manje ngisamuza sekuqhuma uvala angujwayele nanovala ngiwaswavala phethe lo bhak fohlo bekugijima abantu wena mfethu hayi usikoloza lo mfethu edlule mhlawumbe ngahlangana na15 abantu abangazange ngiphela ngidayisa mosquito coil nani bonke baxakeka mfethu washithana ibhullet angibamba mfethu bangisho ngenduku angena ama-calls semsamo elokishini so la ngeshaya usikoloza la yezwa lo madumisa imoto mfethu yabo leyo nto ubhitsi wena mfethu nabasekhaya nakhona bavivile ngepayipi bafuna qhuqhu nje u2 shots nje bengifaka emotweni nami mfethu ngoba mfethu hawu mfethu okay-ke mfethu bengishaya efike lo mjida mfethu angiphela yarawunda indlela izolona beze bengibambe-ke lo mjida ethatha isikhwama sami ethi wena msunganyoko wena unenhlanhla wena mfana male sikhwama siphethe u-15,000 kumele ngiwudephozithe ekuseni mfethu mfethu seyibo sobe sivula ngempela ngathi awu bengidlile la ngusikhoseni washo ukuthi idlozi-ke ngoba nguwumuntu ongatshontshi la ngiflasela
yazi mfethu kamili kathathu naye yabona wona mfethu ukuthi nje baba ngangishaya ngendungu baba bekhatha wema usigoloza konke nje ngaziwa nje ngoba nje lo muntu iphantela mfethu ngumphanto right nje akazi bekwenze njani mfethu hayi ngisuke kunomunye mfethu sebengidedela ke mfethu ke sengifaqike wena mfethu akuze ngigcwele igazi yonke ngingakagcwana negazi mfethu ubuso obudumile mfethu kufika umsulo ugogo ke ezowenza njani la wena mfethu liphara wena uyantshontsha wena uyantshontsha iphethe isavane bo wathi ngimusho ngoright onjani ogogo yibo washo intombazane mfethu angishula mfethu ngathi lona mfethu ikhekhe lonke upha lapha kusekhisha abantu ke cabanga ke abantu sebemile ukuthi sekusele nje laba mfethu angihlala nabo ekhaya nani abangaziyo awangisho ngebhodlela ekhaya wathi ngimshaye ngoright ngabuye ngayikhuza ukuthi ayimina orongi la mfethu mfethu engixhiza igazi ibhadi-ke noma sebeyangibheka bangitholi wena mfethu mfethu ngahamba ngaya kolova bavele bakukhala olova mfethu bangithwala mfethu sahamba mfethu sahamba-ke mfethu ngisekhaya mfethu kwasho ukuthi nabo sekade bengibheka mfethu bangisiza kolova bangithwala ngahamba saya ekhaya sahamba-ke saya mfethu laphana epholi mfethu mangifika epholi lapho mfethu oledi lahlala nami mfethu waze kwasa sangidluliselwa mfethu eKing Edwards mfethu engozi encane nje hayibo wena mfethu hayibo baze bangistisha hayibo ngahlala naye kodwa mntanami uyeyeka nini lento yakho kodwa mntanami mfethu wena ngikutshele wena kunomuntu lo othe wayephunyelwe izimali kunomuntu owamfaka ezidakamizweni lo muntu lo mawubheka ngabe yini ayimfakelayo nezidakamizweni uyishiswa imali lwana mfethu ethandizi nangithi behlala nabanye abaphatha imali lento yokutesta ighost lento yokutesta wena ngintshele bafethu once wayitesta iwunga mfanami ngeke uphinde ulicabange elinye drug ngifuna uma nobaba emathuneni once wayitesta nerock once walitesta nekhala to kiss and marry hayi yabona kuntunjambili so it's some more man yini ifike yenzene egazini nasemqondweni lento le ukubona mawukaleta umuntu 100,000 esuyafuna ngakusasa uthi ushaya nje wena ube ngathi uthi usugogile lo 100,000 hayi akakutshela wena hayi ukangiphana odama uSkotseni mfethu ngizovela kwamabona kude mfethu bafethu ngizonisiza nini engihlezi nginishaya amavidiyo bafethu sekuzolunga bafethu edeleleze sekuzolunga uthi vele kube ngathi ngiyakutshela wena indakazo yomarazo-ke ngithi eninomona ngisengiyekile unga and ngisazoshaya uphawu bafethu ngisazogqilaza lalela wesigolozi kuthiwa kunabantu khona into bengitshela ukuthi babemfakela wona kodwa mawuthi ukuthanda kwakhe izinto kunomuntu othi mayesehluleka ukuphantela iwunga bese ngithi mina usigoloza ngoba uhlala enikwe imali ekhaya kubo awuthi ngimfake ukuze sizoba nento yokubhema abanye bangena kanjalo ungathini kubazali abanika izingane zabo imali eningi bafethu yabona into engayisho nje ingane yesikole bafethu ayingawuphathi mawuthi kahle ukuthi sebelungwini izinto zakhona ziyabiza mfethu yabona yabona nje mina mfethu i-green salad nje ayi-20 rand isigele ngangishayela yona i-green salad nje ngelunch yabona ngithi ngiphethe mhlampe yini mfethu i-cheeseburger pie yabo lonto esikaftinini yabo lonto phethe ne100% ijuice yabo so usike ngelunch ke sengishayela yona i-green salad ngoba izinto zangalezi abiza yabo akwezinye izikole mfethu yabo bayidlela mfethu omqopho bayidlela ama-chips eshumi yabo lonto bayidlela zonke lezo zinto mfethu
yabo nase-avoka ke ngathi ngiyafika mfethu ngayibona mfethu i-burger pie ngathi khona nala angisho i-burger pie nase-avoka iyavuma i-burger pie ungayiphothi ey'ntweni ezimnandi namavidiyo engiwashayayo nhlezi niwabona nje umuntu uma engifakela imali sengiphuma ukuyothenga i-Atramed sengiphuma ukuyothenga amanzi uyayibona yini ofisa ukuyidla namhlanje yini ohlala usho nje ngenhliziyo ukuthi mhla wanemali yodla yami mfethu ngincane ngihalele ipizza phela namhlanje mfethu hayi no kumele sihambe soyishaya uma ngisuka la mfethu ngiyihalela mfethu ngibagcwalisela laba bangithatha kancane mfethu ezwa lona ngithi ngifuna ukusho bafethu yabona kusukela namhlanje ku-MPTV ngifuna ukuphakamisa yayizwa leyo nto ngifuna ukunilethela abantu asebewayekile ama-drugs ngizobona buka ngifuna ubamba umbuzo mina ngizokulekelela futhi ebantwini abadinga ukulekelela ukuze i-project iqhubeke yabo nje futhi ngiqwaba futhi ngizokukhombisa ama-video no hayi sizowabuka off camera ama-video off camera uthi wena wedwa yebo mama unjani uyaphila ngisabhizi ma ngisabhizi ngifuna ukusho nje ngifuna ukusho ukuthi ngiyakuthanda nje angizwa ngifuna ukusho ukuthi ngiyakuthanda okay I love you too and ngiyaxolisa ngokubhema tholela isitotoke and ngiyaxolisa ngokubhema ama-drugs yazo okay my baby I love you too mami yeah people grow sometimes they learn by doing mistake okay yeah I understand mami okay I love you love you ya bafike kuyi-holiday lana mfana ngathi uzalwa ingane encane uma unawo 1964 phezu ma umuntu onangaki lo angizazi phela iy'balo wathi ngiyishaya iy'balo lapho bezothi 60 wethu mfethu yabo ama-iPhone ungena kanjani wamakhakhuleta awuthi sigijime nayi sithi 20 sithi kanjaba 1962 yeah 1962 1964 minus 2024 hayi una-60 o-80 fethu ngoba lukhulumiswa kwe-2K fethu ile nto yaphayana wena fethu angithi phela uma fethu cabanga ngoba bafethu hawu bafethu asiyeke mama asiyeke stile nawe kuthini kuwe bafo ngoba wena ekhaya kini wena kuphela umuntu wafunde ey'koleni zesilungu ungathini izikole zesilungu ney'kole zasemakhaya ungathini ngazo zombili emntwaneni ngeke ngikuqambele manga bafethu yabo mina mfethu wangithatha u-anti wami izwa leyo nto mfethu hayi akuyena u-anti usisiphile befundise maqebagqeba-ke yashinduku laphayana mfethu hayi yashinduka kangiqala fana ukushawa iy'nqeni ngebhrayisi fana hayi fana ngafunda fethu 2 weeks ngathi hayi ngeke ngilungela ngabuyela kwamasha ngathi ngeke ngilungela hayi yashinduka hayi fana kodwa-ke i-percentage yasemagqibagqiba manje mfethu umatric wakhona nganoma u-98% nabantu abafunda khona okay ngiyazizwa indaba zo-matric and stuff ngisho mina ukuthi i-percent yabo ngifuna ukusho nje mfethu iy'kole zabantu abamnyama mfethu ey'shawayo bafethu zi-right ngiqamba manga mfethu zi-right and bafethu ngiyacela bafethu sibahloniphe uthisha besides ukudlala-ke manje bafethu no mina ngisabuzeli lokho sengibuzela i-future yomntwana i-future yomntwana ukuthi ukushaya ku-right noma ngisho not ukushaya ey'kolweni zesiZulu nezikole zesilungu zinamthelela muni emntwaneni kutheni kusasa aphumelele singathatha ingane zethu zisey'kolweni zesilungu ngoba sibona ukuthi zinamathuba amaningi ukuthi iphumelele konto esengiyibonile mina usisi wami yabo befunde ey'koleni zamandiya e-Avoka kodwa manje usempumalanga uthisha so ngibonile ukuthi ufunde ey'koleni zabelungu ufunde ey'koleni zabantu abamnyama uyayifanela nje le it's all about i-vision ngumuntu it's all about ukuthi ingqondo yakho iphapheme kangakanani
it's all about how do you focus in school, how do you do your homework, do you read properly, what do you really want, if you go to school to play, your future is but if you tell yourself, I'm going to school to learn, you're gonna pass, you're gonna get good marks and all of that. So if you know your guys ukuthi bafethu ungabi nendaba mawuthi umngani wakho ufunde ezikoleni zabantu abakhokha 50,000 ngikutshele mina ukuthi mhlambe wena uhlakaniphe kudlula umngani wakho. Do you know that? Mhlambe kwi report lakhe yena uthola mhlambe overall ngasithi mhlambe u700, mhlambe overall yakhe mhlambe uthola u400, mhlambe wena kweyakhe overall izolonto mhlambe usha u550. Yabo lonto izikole bafethu ziyafana ngenqambe kamanga ngalapho guys. Yabo lonto izikole ziyafana, izikole nje bafethu ziyafana. Yazi mina ngithini bafu izikole ayifani kodwa ekugcineni kuya ngawo ukuthi wena ufuna bese aqinisele ngalapho program ngoba ungayithatha inganiso ezikoleni zabelungu. Most abafana abasemgaqweni namantombazane la abantu ababuye ezikoleni ezinjani njengazithu nje ngoba nje mfethu yabo nje most nje abantu ngikutshela yabo most abantu ababheka ihunga mfethu. It's either mina ngazodokotela, amaloya, amaphoyisa uthi nqaba mfethu ibangwa yini lento mawubheka mhlawumbe indlela yokukhula begadwa bengagadwa ilalo kulokhu ukukhulu ongagadwa ukuba ukwazi amalungelo akho noma usenza into wrong ukwazi amalungelo akho mfethu ayizolonto ne knowledge i-internet uyazi kakhulu yabo lona uthisha amegolozelo kuklishe la ukuthi athina amalungelo akho umuntu wenza u1 no2 yabo lo fix asufika umtshele lokho yabo lonto yabo nje ngifuna ukusho guys ukuthi mfethu kukuwena ngaphakathi bafethu ukuthi ufunani guys yabo lonto mfethu kukuwena ngaphakathi ukuthi ufunani bafethu and futhi ngiyacela sibahloniphe abazali bafethu abazali ngiyathandana noma wakho mfethu uyena namanje uyaphinda akalini sikhuluma naye masiqeda ngoba useke wakuthini so manje ufisa abantu bekusiza ngani bafu bafethu into engiyicelayo mina guys yabo isifiso sami nje guys ukuthi ngifuna ukuvula i-rehab bafethu ngisiza abantu guys njengamanje uyiphilisa ngani uphanda ngani mfethu njengamanje bengishaya wona lo mphando mfethu ukuthi ngidayisele izingubo e-flea market yabo lonto mfethu yazi odwa ngamalini lezo ngubo lezo ingubo mfethu mhlambe akudluli shini. Okay, like wena ufisa uku-achieve ngiyayibona i-rehab njengamanje yini ofisa ngathi njengamanje uma ingafika ezandleni zakho ingaba umhlahlandlela ekuthenini u-achieve ama-goals wakho mfethu njengamanje into nje mawulela ukuthi mangathola ukuthi mfethu ngifuna ukube IT specialist nje ngenqambeka manga ngalapho ngifuna uku-achieve leyo goal. Baba ngithi njengamanje vele uyakwazi ukwenza into zamafoni naqinisile yini pho idingayo mfethu yini ngempela ngidingayo mfethu ngoba ngambamba uclever manje ekugcineni ngempela ngidingayo besides ukuvula i-rehab nje mhlawumbe ucode 14 ke bafethu ayibona lonto i-license nani certificate sami ngoba nginayo i-ID bafethu ayibona lonto uma wakho kumele hambe ukwenza lesaphile iyinkinga lento leyenza ngasekhabazana ngisasho okuningi kwenzakalana uStephen ngizokutshela masiphumile kwikhamera bazovele behleke no kodwa ke nje mfethu laze kakusaqondile washo ukuthi khona nomjete engimdentayo wasithatha ke nesitifiketi yabo nje mfethu yabo lento sayikhumbula ID number ngiyayazi hayi sosilanda fresh home affairs kontwana mina sosilanda kuwe mfethu uzosala lephepha ingani clever kodwa clever nje usale phethe iphepha azangena bafethu hawo ngalapho ingena igijima ngiyathi angiphakamise ku-MPTV bafethu episode yami yokuqala ke le nomuntu okay wayazi ngoba ne-MPTV wena obade lokho ungi-inboxa nje hayi bafethu mfethu hlezi uma wakho uhlakaniphile uyakudlula uma wakho sengibona hlezi ngithumelela lamavidiyo nami mfethu ngiwabuke engathi namhlanje ngimele msendele lo mjidi inbox mfethu yabona
ngathi uhleze ekhuluma ngamaganoza mhlawumbe akanali iganoza seliyekile anikeni ngibuke kahle ngiyakubona kodwa ngiyikhikhini manje cha mfana bengifisa ukubona izithombe zakho seyiphara umuntu usuke efile phela angcono ayikhona abantu bekuze bezokwazi ukubona uA no B futhi angingazi ngisaye kodwa phela bengumuntu ongangcoli mina mfethu yabo iphara lasekhaya vese I think isebenzile lento kaMakhe igcina ingaphendulekanga kahle yokuthi ube uma uqalekile akunika izinto zokubhema ngoba abanye bahamba beyontshontsha bese beyafa bebamba inkundla semsama hayi kuhle kube ngempela vese ngoba nakho agcina useyivile umphefumulo wakho vese plus ubhekana lapha isithombe ngithi ngibheka isithombe vese lingathini lakho lokugoqa kubantu nje usabheka isithombe bafethu lokugoqa ke nje bafethu ukuthi awuzazi ukuthi ufuna ukusizwa ngani ngaphandle kwe rehab ngaphandle nje kwe rehab bafethu ne ID na nokulula lokho nje kulula yabo nje bafethu ngenqamba manga mfethu ngifuna ukusiza abantu bro wami manje ngibasele lento ukuthi mfethu abantu bebanomona ngalento ukuthi mfethu kungabayeka bodwa bafethu ama drugs bawayeka mina sengifike nemfihlo ukuthi wonke ama drugs yabo le trip leyana mfethu ngayiqala yabo before ngiya kaMgazi ngasha le trip kwasho ukuthi ke kaMgazi uyeka ngegazi lapho wena khona ngangifa kaMgazi kodwa ake ngayivuma la trip ngayi because yaze yavala le ndawo le lapha na mfethu ngisazi bizwa ngani le ndawo yayilapha manje athi sister ngifaka le trip hey plus yani times 5 idlula la ngathi ivuka phi le trip ngosiyami itrip enedruka dayo hey bo ngizayibona kwi video yamba mfethu mfethu ayibafezi hayi bafethu abona manje bafethu ama drugs siyawayeka bafethu yabo mosabhema ama drugs kulonyaka bafethu hayi ngicabanga ukushiya inamba yakho la ngifuna behlupha wona bahlezi bengihlupha abantu ndoda ngendaba ukuthi idakameni bafethu abeze kumina bafethu ibizi inamba yakho bafethu 062085606 yeah if ungayizwanga buyele emuva uphinde uyiqale phansi ivideo phela le qinisile mfethu kwabantu abangalaleli nabangezwa ke awabona kuphela 062085606 mase kuba khona ke labantu abangakholwa ukuthi ngiyeke ngempela ihunga nayi ke eyama wami ongizalayo ke hayi ungalethi namba yakho bazohlupha uma wakho lapha ne-chaos la bazolokho bebanga chaos yabona ngoba na baningi abantu bethu abahlali bengisendela izinto nawe nje kwasiza mfowethu ukuthi uzosenda amavideo kuze uzobona ngempela le ndoda iyazazi indaba zawo mfethu umuntu akalala uthi uvuka ekseni kusuke kubhlungu uma uzovuka ngekholi yomzali mfowethu ekhali inyembezi bafethu mina bahlezi bengitshela bathi angivule no WhatsApp imani bafethu yazi khona nenye into engifuna ukunikhombisa yona ngicela la bafethu la yabo ngemali la bafethu ngizama ukushintsha yabo lonto bafethu khulekani enxumalo South African Drug Program yabo lonto bafethu yabo lonto yabo ama followers asamancane mfethu nani kodwa bafethu ipage lami leli bafethu yabo yazi mina ngithini ngalama followers ungawajaha ama followers enza umsebenzi ama followers azoyisa nangu ke nalomuntu mfethu ngisiza yabo lonto me and my doctor who help other drug and non drug khuleka nxumalo South Africa Drug Addiction Program yeah ngicabanga ukuthi mase ngiveze kanjena mfana hayi bazofollow mfana na TikTok mfethu kule account yami mfethu eqondile nje kwazi ungena ama message nani bafethu yabo nayi ke mfethu man ya bafethu yabo la kule account le ngivule nalento yini barcode no hayi hayi bazobona ya kwanele bafethu lithine lakho lokugoqa bafu lokugoqa awusaveli ke kodwa la hayibo baba awubambe kahle energy engake iqhamuka
Mfethu inamanzi mfethu nokujabula bafethu yabo leyo nto mfethu nokujabula guys yabo bafethu masuyekile usushaya life bafethu uNkulunkulu uyakubusisa guys yabo nje bafethu singalilahli ithemba sithembele kuNkulunkulu. Abantu ke bazwileke inamba if ever ufuna ukusiza umjida thatha inamba yakhe lapha nimfonela. Nami manje ngicela ngifonela abantu abaningi abafuna abasizayo. Ya bafethu mina sengizosiza bafethu yabo nje bafethu mina mfethu ya bafethu ngizofika noma inuba abanye iphele iphele mfethu iphele ugaxele yaltrend hayi ilento ukuthi angifuni ngabantu ababhema ama drugs mfethu hayi mase beshintshile mfethu hayi angifuni ngempela mfethu yabo nje mfethu na le account yami yesibili mfethu nami lo bastard wami esiyeke nayo mfethu ayizolona ngimsizi yabo don yabo iyona le mfethu akhulekani ngemali iscreen zama fake angisithanda ukusithenga ngoba ngingafuni yabo naye ke le yephele mfethu yabo no iphele lizoyimele life ngizofika nalo iphele bafethu iphele ngizofika nalo nilibone angithi kwaku 300,000 views ngabaseleka ngathi ngithekeke lo ayiposta le video ngathi ke mfethu nali iphele aligaxeleke manje no I think benza kahle abantu mfethu beyiveza into enjengalezi emphakathini ukuze manje ukwazi ukuthi uma uqala idakamizwa uyifakaphi bonke abantu mfethu bayasaba mfethu ayibona leyo nto mfethu bonke abantu bayasaba uma ukade ubheme idakamizwa ukuthi mina bengibheme idakamizwa and kuyaqala ukuthi kuze umuntu one-energy kanje useyekile idakamizwa because manje bavele bebhocobala bonke sebethengile noma thothi amandla wasekho mina ngefethu nguSikhotheni ongenaluso uzobona nalaphana amavideo ami hlezi ukuthi nguSikhotheni ongenaluso ofuna ukusiza nabanye bafethu awuzobathola nabazokusiza musu kuba nomona mfethu nomphando mfethu nyangalo mfethu okade lokho edlu 20 rand ko 350 abantu azoba no 2 million ncishana nomqondo wabantu mina bafethu ngizobona amavideo ami bafethu yabo lona khona nje amavideo mfethu ama data amahala nani angincishana nomqondo mina bafethu ayizwa leyo nto mfethu no hayi kulungile valelisa kubabukeli bafethu ngithi ngifuna ukunibonga ya igama ukhulekani wakanxumalo ohlala kwaMasha ya bafethu idakamizwa ziyayekeka-ke manje guys ziyayekeka idakamizwa guys hayi siyabonga nina bendlendle nophapha ekhanda kamenzi indaba leyo nto omemeza athi yakhalalila uthi igula likaJama lichithekile lawo nina bakambhuti ubomvu njengegazi nina bakashishiliza ngedidiko lemaholo lemhlabela imbhedule nina bentule bande ngodonga le kwela kithi kwabheka uZulu lo khulumayo uprofessor ngingwakamkhiza ngidaba phansi kwaNongoma esigodini sapho umthetho ngasohlangothini la kaMandlakazi mangabe uyaqala ukuba ingxenye yohlelo lethu le oyethameli how I ended up in drugs okuuhlelo noma kuyingozi engaphansi kwesitebeli MPTV1 la silanda khona abafowethu nodadewethu abavele ngeshiya ezidakamizweni kodwa namhlanje kuhlukile silanda insizwe bekade igaxele niyambona ujabule kanjani noma wakhe ujabule kanjani ngoba sebuyelwe ingane yakhe naye sebuyile kuye ngoba uma ususeyidakamizweni uyaphuma kuwe ube ngomunye umuntu kodwa uma usubuyile kuwe siyayibona injabulo ithi ingane kuyakikezelwa ngathi umshado umuntu ngathi bafethu angibizwe kokugcina inamba bangayibambanga bafethu no uzo rewind afethu umuntu uqinisile isilungu sihamba kanjani sihamba kanjalo isilungu ya ngakho ke bafethu mangabe uyaqala ukuba ingxenye sicela ucindezela subscribe button ucindezela nebell ucindezela wakhe ibell kuzokubeka emathubeni amahle ukuthi makhona isiqephe sesports ayizoqanqeza ocingweni lakho uzothi mawungena ngaphakathi khona bangakwazi ucindezela ibell ngingabakhombisa sangalolu suku ngakho ke mina sengincenga hayi